Hayi cha bakithi ngiyayizwa nami indaba yenyoka kuthiwa kuneyinyoka eyitholelana imali, neyibhodla imali, neyisuza imali, neyitholelana amablessa. Cha ngiyayizwa nje yonke lento eniyishoyo. Mina nje boNunuza meningangisiza nje ngento eyodwa. Ongangitholela nje umlaphi wendabuko ongangipha inyoka ekhuthele ezongiklinela la endlini. Anginandaba namali mina mengithole nje inyoka ezokwazi ukuklina. Ayikho into engiyinqena njengokuklina. Yabona nje indaba yokuma ngiwasha izitsha ngiyakorobha. Ngifuna mina inyoka ezokwazi ukuthi nje ingiwashele ukhaphethi, iwashe iy'ndonga ke ngihlale nje nami kumuzi o-speak and span ngazi kahle ukuthi inyoka yami ayikho into engayenzi. Anginandaba-ke nemali vele futhi mase kuthiwe sengiqala manje ngiba nemali sengingamane ngibhoreke. Phela mina abantu basebhenki sengize ngaba nobudlelwano obuhle kabi nje nabo. Ngiyazi ukuthi mese kushaya iy'nsuku ey'thile mebengafonile ngize ngibafonele mina ngithi mina hayibo you are late phela kule nyanga. Ni-late. Aningakafanele ukufuna iy'kweletu zenu. Sebabangani bami ngiyabhoreka uma bengasafoni. Mangaqala manje nje benemali kusho ukuthi phela ngebe sangifonela abangani bami basebhenki bangitshele ngokuthi angikhokha ama-overdraft, angikhokha ama-credit card. Kanti yabona nje mebengafonanga ngiyabafonela ngibathethise baze bacabanga ukuthi ngizokhokha mhlampe kuleyo nyanga. Ngithi hhayi na this month anginayo imali. Kodwa nje angisizwani nokuthi ningifonele late uma nizofuna isikweletu senu. So nje sesingangiphazamisa nje lento yesithwalo senyoka ezoqala phansi ingenzi imali sekufanele ngiqale phansi-ke manje ngifuna abangani abasha ngisafonelani nabantu bami basebhenki engibakweletayo. Ngifuna nje mina inyoka ekwazi ukuklina ingiklinele la endlini ishaye iwashing futhi njengoba kuze uDisemba nje ngifuna bathi bayapenda omakhelwane nayi inyoka yami yangipendela. Ivuke ngo-5 ekuseni ishaye iwashing manivuka nje nivuka iwashing isinekiwe kanti bekuyiwashela inyoka yami. Okunye nokunye-ke ayi sekobonakala sekuqoqwa hambani nohubhana ney'nyoka zenu zey'mali. Mina ngiyifunela nje inyoka ekhuthele, inyoka ezongiwashela, inyoka ezongenzela yonke imisebenzi yala endlini igunde notshani egcekeni. Mekuwukuthi ukhona-ke onayo leyo nyoka cha sesiyothintana-ke ukuze nami ngijabule njengabo bonke o-sisters abaney'nyoka. Ngeke phela wonke umuntu abe nenyoka ngapha nangapha ngisale ngedwa.